Amdepana. Mamdepana. Hawu baba. Yini manje wacabanga kwezinje? Ngiyaxolisa, ngiyacabanga nje yazi inhliziyo yami ibuhlungu baba yazi. Cabanga namadoda. Ngicabanga uMashezi baba ade sikhuluma naye lapha. Amadoda baba. Amadoda. Kwangisiza ukuvele ngiyikholelwe Nkosi yami. Ngicabanga ukuthi nami umshado wami usamiswe yikona ukukholwa kwami lokho. Hayi umiswe yimi nezimbiza zami la yikho lona. Hayi ke phela vele ke wena nondaba njalo. Hawu, yini kwezinje? Hey, uvele wamsukela nje ubaba owathi nje umyeni wakhe ufuna abantwana, ufuna umlethela manje isithembu. Awu kuhle phela lokho. Kwanda umuzi, kwanda ikhaya. Akumnandi baba ukuba nomunye umuntu wesifazane emagcikeni njengoba nami nganqaba lebubhizi ukuthi ufuna ukuthi itshitshi emzini yabantu. Kumnandi ukuba umuntu wesifazane. Angithi wandisa sibongo, wandisa izingane. Unazo nje izingane uMashezi zu4 zine baba izingane zikhona. Yini inkinga ke manje? Uqhwasha lo ingane zo4 kuphela. Manje uhlangana phela ukuthi kubo bawu3 abanye bawu2 usofuna ukwandisa isibongo usefuna ukumlethela intombazane andiyazi yini engiphatha kabi kakhulu nondaba kulolu daba ngiyakwazi myeni wami ukuthi yazwela ukuthi engisiyazi ukuthi unama issues ama medical issues yabo uneyinkinga nje ezatholakala esibhedlela ukuthi ngasakwazi ukuthi ndathola abanye abantwana Nkosi yami yabo ukuthi ibhlungu kanjani ke lento engisho nondaba ibhlungu ke lento yalomfazi umuntu avela asuke azothathela omunye umuntu ngoba nohlulekile futhi hayi ngokuthi uyathanda ngoba kuyimpilo ekubekela ukhona kodwa ke phela ngoba uyayazi inkinga kasole sevuma kube khona umuntu omlekelelayo yabona uzezothobela kakhulu ke nondaba okungcono kuthiwa uza nje yonke into iphelele ukuthi iyona indoda ifuna ukuthi izenzele ngokwayo hayi kodwa ukuthi ngoba khona engishoda ngayo baba bese kulethe omunye umuntu mefika lo muntu asifazana afika angazali lapho uzothini hey ngiyakuzwa mfazi hey uzothini ngempela hayi baba manje uphetha ngalephi uyachitha uyahamba naye hey kade ekhala eyiwakhala umfazi uyangizwa ukhale ngaze ngabona nami ukuthi hey angazi ngithini kunzima kumina uyangaza ngena umuntu okwazi ukuthi ngithi abantu ababuyele emakubo lenteke bafazi qinani ngathi neimbokodo qinani kanti imbokodo isebenza makwenze njani kodwa nje baba mina ungangilethele omunye umfazi ngimfuna omunye umfazi angifuni lutho kanti akuyagula ke lokhu manje hey into engenza ukuthi ngigcine sengiduba ukuthi ngiphume emendweni umyeni wami bese nokuthi mayihambile ebuya engikhulumele ngendaba zesithembu okay njalo mayihambile ngase ngibona ukuthi lo uthi ushomene nabangani abarongo abamkhulumela ngesithembu lapho uyabona ukuthi uyayithanda lento okay lokho ekhuluma ngayo okay yebo ngoba ube mayikhuluma agcina bese veza namagama ukuthi umndeni wakubo mncane kubo bazele bathathu kuphela uyena nomfowabo nodadewabo kuphela manje makufa bona kuzophela umuzi wakubo ngcono maye ngathola isithembu unyamalela kanti babuye banyamalela abakhosikazi kanjani manje ngikushuthi nje khona inkulumo ke sayibanga nje naye engaqondi kahle yena engakwazi ukuyamkela njengomuntu wasemakhaya okay izala nomfowethu nodadewethu ekhaya ke umkhulu babephatha isithembu ngibona ukuthi iyona lento esiyibangayo naye ngoba iyona into besisibange nje naye ethi ngathatha isithembu ngimdala kanti isithembu mina ngiyasazi singifanele ngibone ukuthi lento le iyamjabulisa lento lesithembu ngoba kahle kahle mina isithembu asikaze sikhulume ngaso ekuqaleni siqala ukuhlangana nje sihleli sonke lesikhathi nje besikade sikhuluma ngesithembu kodwa manje nje usenokunikhulumela ngesithembu bangitshele ngomndeni wakhe ukuthi umndeni wakhe omncane ma ukuthi bayashona bona bazogcina umndeni wabo uphela so udinga isithembu mina ke angihambelani nesithembu iyona lento egcine sengenza ukuthi gcine sengihamba ngoba ugcine sengitshela nokuthi lezi ingane enginazo azanele udinga ezinye izingane ezingaphezulu kwa20 21 kuyaleyo so angeke ngikwazi ukuthola lezo ngane mina iyona ke into edala ukuthi ngigcine sengithatha isinqumo sokuhamba
Nilaba kashana kamenza ephuzo mlaza ngameva nenabendlodle nophaphe khanda siyabingelela ke ngani zakwethu le Black Life TV igama lohlelo wabuyelana emendweni elami uKing Sichaka ngokaluqa ngani zakwethu siyathobeka asingene straight ohlelweni sizwe ukuthi ubani ozivakashela uzokhuluma ngani sawubona sisi Yebo sawubona. ninjani ngani yakwethu Siyaphila kunjani? hayi sikhona ubani lo Ulungile wakamsiya. amsiya Yebo. ukuphi ka Isemzimkhulu. emzimkhulu Yebo. kani nenzani yathetha Hayi siyakhuluma. niyakhuluma Yebo. okay right ke ngitshela ntombi emzini wakho ubalekiswe yini isiphi isizathu sokuthi uphume emendweni Hey, into engenza ukuthi ngigcine sengiduba ukuthi ngiphume emendweni Yeah. umyeni wami bese nokuthi mayihambile ebuya engikhulumele ngendaba zesithembu. oh okay Njalo mayihambile ngase ngibona ukuthi lo ukuthi ushomene nabangani abarongo abamkhulumela ngesithembu lapho uyabona ukuthi uyayithanda lento okay aloku ekhuluma ngayo. okay Yebo ngoba Qhubeka. mayikhuluma agcina bese veza namagama ukuthi umndeni wakubo mncane kubo bazele bathathu kuphela. oh Uyena nomfowabo nodadewabo kuphela. Okay. Manje makufa bona kuzophela umuzi wakubo Yasibona. ngcono mayingathola isithembu. alright so wena usolo ngathi abangani ahlangene nabo manje yindaba ngoba akaza ekhuluma lento kwana before shot Before nje akaze ayikhulume lento ake nje uyaqala ukuyikhuluma manje kumina and usejwayele ukuyikhuluma lento akaze ayikhulume nje since sahlangana bengakaze ayikhulume kodwa Nazo. manje usenokungikhulumela lento. yo so wena uzo decide ukuthi uphume uthini mayithi ufuna ukwandisa isibongo ukhuluma abantu labangaki Uma efuna ukuthi uyena ufuna ukuthi abe nezingane eziningi ezu21 21 yebo lapho mina angikwazi ukuthi ngingaze ngithole lezo ngane eziningi kangaka ngoba uyazi naye ukuthi udokotela bangitshela ukuthi ngizaba nezingane ezu4 kuphela Kuphela. angikwazi ukudlulela phambili mina Oh. mina lezo ngane. so ngamanye amazwi bebalingane nje nobuningi bazo wenza kucaca ukuthi ungiphintshele khona ukuthi usibone isizathu sokuthi kube nomnakweni Yebo uyangipintsha nje ngoba ekhomba lezi ngane nje uyazi ukuthi ngeke ngikwazi so ingako ethi ufuna ukufaka umnakwethu eceleni. so wena uyayiveza imizwa yakho kuye kukhona akusho ngalokho uma uveza imizwa yakho Hayi akukho kakusho mangikuveza ngokwami ukuthi ngeke ngikwazi ngoba uyena ukhalela lento ayikhalela ukuthi umndeni wakubo mncane uzosheshe uphele makuukuthi Makuthi, uhamba bona ngcono mawukuthi yena uba nezingane eziningi lezi azisho yathi zu21 angeke ngikwazi ke ngithola ingane ezu21 futhi ke ngeke ngikwazi ukuthi kagcina sebakhona omunye umuntu ozongilame egcineni ngoba kwawuyena phela njengoba semdala akakwazi ukuthi abe right laba abanye abantu uzobamela kanjani lo munye umfazi. ukhathazena nge-energy yakho ukuthi njengoba incane kuwe nje wena sikamthi ikamera Yebo. mase kunomuntu wesibili kuzoba wesa ukuthi uzophela indlala Yebo. hayi ngiyakuzwa sisi mhlambe asizame ukubona ukuthi ubaba siyamthola nisizama ukuthi sinihlanganise nonke sikhulume nawe uvule isifuba uthi konje ekhaya la uqhamuka khona ubachazelile ukuthi ushiyelene emendweni bathini bona mhlawumbe Babuzile phela ukuthi umyeni yena uthini. aha Ngathi ke mina ke ngoba ube umuntu bengakafuni ukuyizwa lento. Ngakuzwa ngelami side mina ngizabe ngihamba ke futhi useuchaza mase khona umndeni wokuthi ukuthi thini yebo siphi hayi ngiyakuzwa mama asihambeni nganza ukuthi siyobona ukuthi mhlawumbe emahlangana noma Mdepane ekhuluma nobaba ke yena ngokwakhe ubona kanjani kuyiqiniso lokushoma noma ke kungamanga na ngoba egcineni kosuku singakhuluma siqeqebula kanti ubaba akunjalo asihambeni ke siyoza ukuthi indlovukazi iphetheni Ngiyakubingelela ngikwamukele embukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu oluthi wabuyelani emendweni. Umlangeni Magasela lo njengoba ade sechazile uKing Sichaka ukuthi akahambi yedwa usezi ehamba nami ngisuke ngikhona ke bafowethu. Ngihleli nje ngilindile nami ukuthi mase kuyisikhathi sami sokuthi ngihlalele nobaba osuke seduze kwami ngoba phela ngezwe lapha ngibona ubona ukuthi so abantu besilisa ngiyayithandela. Angikwazi ukuyiqinisa ngani lokho. Awuthi ngihlale kahle. Bukele Black Life ngicela ungisiza ngamukela ubaba ohlelweni. Sawubona njani? Sawubona unjani Nkosi? Siyaphila. Siyakwamukela la ekhaya baba. Ngicela nje ubaba ebingelele umbukelo weBlack Life TV uzobe sezisho ukuthi ubaba. Sanibonani ka Black Life. Usifiso lo wanda kwakaZondo.
Okay, Sekhaya babuZondo. emaFryhead, yebo, emafama eFryhead. Oh, usuke eFryhead. Yebo. Baba, angazi noma uyazini ukuthi kwenzakalani ubizweleni la ekhaya. Angazi ukuthi ngibizwelani. Udidekile. Ngididekile. Ngiyafuna kuhlebele mina ukuthi kuthiwani. Kuthiwa wena Yeah. wakwashadelwa kuthiwa kade unonkosikazi. Mhm. Oh, kade unkosikazi. Kuyiqiniso lokho. Yebo, ngisanonkosikazi kodwa unyamalele. Oh, unyamalela kanti babuye banyamalela abakhosikazi. Kanjani manje? Nekushuthi nje khona inkulumo ke sayibanga nje naye. Engaqondi kahle. Ingaqondi kahle yena engakwazi ukuyamkela. Eh, Njengomuntu wasemakhaya. okay. Ngizala nomfowethu nodadewethu. Ekhaya ke umkhulu babephatha isithembu. Oh. Ngibona ukuthi iyona lento esiyibangayo naye ngoba iyona into ebesisiyibange nje naye ethi ngathatha isithembu ngimdala. Isho. Kanti isithembu mina ngiyasazi singifanele. Okay. Hayi, ake senze nje baba. Asimnikeze ithuba bekhona. Mina ngifuna ukukhuluma nani noba uthunga umuntu ongathanda ukuchema. Yabo? Futhi ngiyakuvumela ukuthi ngichemile abantu mase bebe u2 because nami nginenkolelo yami ukuthi izinto mhlambe uma ngenza kanje ngingangcono. Kodwa mina ngifisa ukwazi ukuthi thina la ekhaya kwa Black Life TV sifiso sethu ukuthi nibambisane unkosikazi abuye ekhaya niqhubeke nithandane nizwane kube mnandi nikugelane ndawonye. Yebo. Yayibona leyo nto. Ngizwa So asingasimoshiki isikhathi because I feel like nawe kuningi ofuna ukungixoxela kona and vele ke mina ngiyazi ukuthi nginasi isipho sokuthi museduze kwami uvela ufile safe kube ngathi ungayikhuluma zonke indaba zakho ngize ngibabalekela abantu asingasimoshi isikhathi ke baba senzeni kanje asimvumela unkosikazi abe khona phakathi kwethu is that okay? Right. Kodwa before simbuyize usamthanda kodwa yena usafisa abuye ekhaya? Ngithanda kakhulu abuyele ekhaya. Angitholele abantwana sihlala umndeni wami. Oh ufuna abanye abantwana nilaba abantwana manje? Yebo. Okay, mbukele Black Life njengoba esesho kuba baba fethu ukuthi usafuna nje unkosikazi wakhe ukuthi abuye ekhaya aphinde amtholele abanye abantwana. Uke wathi ke hint ngento zokuthi ufuna ukubalansisa ufuna amakhosikazi ongayedwana babe baningana. So mina ngifuna ukuyimosha lenkulumo ake ngibize uMy King abe khona la eduze kwami eze nonkosikazi. Khona sobona ukuthi ngempela zithini ubaba ufuna isithembu ngoba nakanelisekile uzothi ngoba uwazi ke nawe umuntu wasekhaya usika abantu besilisa uyazi ke nawe umuntu wesilisa hayibo unjustify bafowethu asambeni somlando. Phela sinamukele ke ohlaleleni nibizwa ukuthi wabuyelana emendweni igama lami ngiseUking Sicaka lo wasentobantuba lapha kaSomkhela. Angihambi ke ngedwa ngihamba nentokazi yale eSwatini. Nyanza leyo. Ninjani ngana kwethu? Utheni? Nyanza leyo. Hayi wena izokusanganisa lethu. Edabaswati lokhuluma kamnandi. Hey so unfortunate angikwazi ukukhuluma njengawe. Vele sinabo abalandeli baseMpumalanga basichazela ukuthi lezi zinto lezi mbambamba zithini. Umbambamba ngihlezi kuthethe ushite wrong ungampela. Ngampela. Mbambamba ngampela. Wena uvela usinje ngampela esikhaleni. Thomi. Sanibonani. Sibingelele umndeni sanibona. Ngiyaphila. Yebo siyaphila njani? Sikhona yabona nemali vuma kamnandi no2 vele mbuyelo ethe uyaphila baba. Siyaphila sinezwanini. Hayi sikhona baba. Mina ngaze sibonana ubani baba? Usibaba uSifiso Wonderboy Zondo. Suka le Friday. Kwase kufana ngabazi igama lami linye phela uSifiso na. Nawo uSifiso. Kodwa kuhlukile ukuthi mina nguZondo noZondo. Yebo. Okay. Oba noZondo kwani? Umthiyano omnguni kumenekano sokotshana. Ayi soka. Waquluza. Kulungile baba ngiyezwa. Nangu mala mamdepa. Sawubona dadewethu. Yebo sabona. Unjani mesisi? Ngiyaphila Zondo. njani? Ngubaba sikhulumile laphayana so unfortunate angikwazanga ukuthi ngizwe kuwena ukuthi ngampela inhloso yami noKing ukuthi sisuke sifuna ukwazi wama side o2 story. If you don't mind ungavele nje usithathe usibeke lapha ebudlelweni bakho nokuthi uphuma kanjani uphunyiswa yini khona nobaba ezoyizwela from the horse's mouth yabo. Wabuyela. Kahle mina into engayibuyela ngayihambela lapha kwakhe ukuthi ube sechomene nabangani nje ngicabanga ukuthi bona laba bamfakela umoya wesithembu bese kunokuhlala engikhulumela ngesithembu nje ngibone ukuthi lento le iyamjabulisa lento lesithembu ngoba kahle mina isithembu
asikaze sikhulume ngaso ekuqaleni, siqala ukuhlangana nje sihleli sonke lesikhathi nje besigakade sikhuluma ngesithembu. Kodwa manje nje usenokunikhulumela ngesithembu, bangitshele ngomndeni wakhe ukuthi umndeni wakhe omncane ma ukuthi bayashona bona. Yo, Bazogcina umndeni wabo uphela, so udinga isithembu. Mina-ke angihambelani nesithembu, iyona lento egcine sengenza ukuthi gcine sengihamba ngoba ugcine sengitshela nokuthi lezi ingane enginazo azanele, udinga ezinye izingane ezingaphezu kwa-20, 21 kuyaleyo. So angeke ngikwazi ukuthola lezo ngane mina. Iyona-ke into edala ukuthi ngigcine sengithatha isinqumo sokuhamba. baba. Uqala ngawo kuzwa kuthiwa ushomene nabangani kusho umuntu omdala. Egcina usuke sancane kuthiwa uhlangene nabangani bakhe. Hayibo. Indoda yomuzi wonke. Hawu. Hayi babuzonda. Ngibabuzonda uyilamule mfethu kuyiqiniso lokho kusho umama. Cha, umama yena ngabeka athi abangani kuba phela sesibadala, abantu engihlala nabo abanomzana. Abantu esiphila nabo mesidlala emabhola sihamba ndawonye esikwenzayo ngamasiko mesivakashelana mhlawumbe ngicenge. So baba tshela mina ngoba uma uveza ukuthi anikaze nikhuluma lento yesithembu ngesikhathi nihlangana. Yini le esikwenza manje ube nentshisekelo yesithembu? Uzwakala ukhuluma into ezimnandi ngesithembu. Yini esifaka kulento? Sebehlezi ngomndeni ekhaya ngoba sibathathu. Uma sizalwa nentombazana. Nalomunye umfana ongilamayo mina. Yeah. Ubhuti lomunye impilo ngathi ayikho kahle. Uyacikeza. Kanti naye unomatwana ababili kuphela. Okay. Manje ngase ngibona mina ukuthi kulezi ingane esinazo. Ngcono ngithathe lapho umunye umfazi yena methi ngeke asakwazi ngoba eklithi mengatholi ngoba ngimthethe thina emndenini ingane bezibaningi. U21 mengabe ekhala ngawo. Yena ubona ukuthi sengimdala ngeke ngikwazi ngithi mina cha. Noma ke Grace singatholi ingane zoba zibo4. Sikwazi ukuthi sandise kulezi ingane ekhona, sandise umndeni. Singabe amajubu uzala ingane eziwu2 wathi mekushone yodwa sekuphelile. Amajuba. Manje ngathi mina ngizokumela ukuthi ake sandiseni umndeni manje unkosikazi ngiyambona ukuthi uyayiphika le Ayayifuna. hayi ngeke azakwazi ukukumela. Ngizamncenga ukuthi mina uzameke Grace noma kungasolo umezi u3 ukuze sandise kulabantwana bakhona ngoba qala emandulo uyazi nabokhokho ekhaya umkhulu nokhokho babe nabashaba abafazi nga3 nga2. Omunye siphathe ingane eziwu15 omunye aphathe 15 sesiyazi ukuthi awu30 wadensizwe. Yeah. Mephinde iqhubeka ngoba amanye amakhekhe bezala ngishese no 55 75. Yeah. Akwazi ukuthi athole abantwana inzalo bengapheli. Manje ke sibanga leyo nto ukuthi ngicela ukuthi nje avume asamukele ithembu uma kutheni uyahluleka. Manje ngiyambona ukuthi unenkinga uyakhathala ukuthi ngeke ngikwazi ukumelana nomunye umuntu. Ukuthi mina baba uZondo ngifuna ukuthola ukuthi ngesikhathi uhlangana naye wawungayiboni lenkinga yomndeni uthi mncane uyibone sekuphakathi. Apha lo mndeni akuyona into entsha into vele uvela uyazi. Yebo lento yomndeni kwaba yinto engitshela mhlawumbe ukuthi ngoba wabona mesivakashela emakhaya bekhonjwa abafazi ukuthi nampa. Yeah. Manje nami ngase ngimjika ngimthathela isinqumo yena okwakufanele ukuthi ngimtshele sona eqaleni. Ukuthi hayi ngibona ukuthi asifanele singenele esithembeni sandise umndeni. Yeah. Noma ke yena ke mengabe umndeni engawufuna isithembu ke sandise ingane uthi ngeke uyahluleka ngeke akwazi ukumelana nokuthi angathwala ingane engaka. Yeah. Kanti ke lento iwusiko lasemakhaya. Usiko lomndeni ukuthi Kwandisa isibongo. kufanele kwandisa isibongo babe babili ngoba methi ukhathele ngelinye ilanga fanele ngishone ngibize umunye unkosikazi omncane. Zondo man. Ithi woza la sizolawini la. Yeah. Nami ngiphinde ngimvakashela angabi nenkinga. Nezingane mekuthiwa sezini angahlupheki ukuthi fanele ngiwashe ngiyokha amanzi ngenzeni uyazi unomuntu omlekelelayo. Hayi indoda efihlayo ihamba ibe nomakhopheni ngaphandle. Ufuna abantu abazoba u2 lo unelayo lakho unelayo lakho uyazi mina ilanga ngihamba ngolala kuMasibanibani ngomsomlungu lesibili ngolala kuyena kanjalo ngolesini ngolala kulo bashintshisana Sonto lonke. isonto lonke Into engishaya mamdepana umama la uyachaza ukuthi ubaba uyakubona ngathi amandla awekho kahle.
makuziwa kuleze kamera manje une-worry ukuthi mase be-2 uzowathatha apha amandla abo bobabili ngokubuka kwakhe ngokweso lakhe uthi le oyisho uzosha ngapha ngapha akayiboni iphumelela ngoba uhlulwa uyena yedwa Lapho ngingasho ukuthi yena unkala njengamanzi ophuthu ngoba awusoda man yabona uma ngabe indoda yithi mina ibalance ngisenayo Yeah. amandla sekhona aha iyashama sagijima kufanele wangivumela ukuthi babe yashleka ligijima into Okay. ngoba ngikhiphile inkomo okay inkomo zikobaba ngoba phela ngeke ngisabuyele emuva fanele ngiqhubeke ukuze ngandise lo mndeni isibongo ngoba phela ekuqaleni azange sisivumelana ngiyalithola iphutha lami laba lapho kodwa ngiyabona isivako kwesikhathi ukuthi ekhaya siyancipha manje sekufanele ngilande omunye umuntu ukuze kwazi ukuthi kumele ikhaya liqhudi nawe uyalizwa iqhude ngalanga kwakha yakhala lesimemeza isikhukhasi nami siyamemeza sakhe ngala ngoba kuze kwandi umndeni inkukhu nayo ayizali ingane ezimbili zo3 izala amachwane mhlawumbe awu15 Nwaba, yeah. mhlawumbe iphume nawo 12 kuphela yona-ke inkinga ukuthi engimela ukuthi bengicela ukuthi njengoba sizila ukuthi ecala nincengele ukuthi uvuma Ayivume nkosikazi lena. sikwazi ukuthi isithembu sibe khona uma ukhathala ukuthi wena ngeke ngikwazi ukumisana nomunye umuntu abantu besifazane-ke basinqaba isithembu kanti isithembu into endala yasemandulo hamba nami bese kusona uzobothi eyi baba ngafudumala uyabona Uyamthembisa ukuthi kumnandi lapho. uzofudumala ngithi noma ngihambile nomsebenzi uhlezi nomnakwabo babekelana amanzi benzali babambisana So sweet. yebo beshanyele omunye egcekeni omunye ayusemasimini Bathatha no-5. bathatha nje behambe kahle Depo ayengidedela yona ntombi masilokho moyezela kathi uyayizwa lento echazwa ubaba uZondo Ngiyamuzwa. ikorobha ngaphakathi Ya ngihlekisa. Uphikisa umuntu o-experience amandla akhe uthi uyena nje welala naye. So uyena omzwayo ukuthi kuyasaluka. Uthi yena ngagijima. ngathi yashi lisenamandla Kodwa umuntu o-experienceayo leyo nto uyamphikisa. Phela umuntu oyaziyo lento fanele akufakazele uyena. sizothini mawuthi ubaba wanciphisa amabomu kuyena Hayi ayikho kodwa into njalo. niyazi ukuthi asekhona Hayi ngeke nondaba. Nondaba musangidlala ngathi ngeke. Kodwa ke sithando sami ngifuna ukuzwa from kuwena. Yini enzo singasithanda isithembu? yes Hayi angazi nje futhi angifuni uqamba amanga angisithandi angaze futhi ngazitshela ukuthi ngingaba sesithenjini ngelinye ilanga. Uma uyipictureisha yini le fake ekhanda lakho uthi ishi ngeke ngenze lento mina. Ngaphandle kokuthi nje asibuke kahle. Emehlweni akho. Ngingathini angisithandi nje ngoba angazi ngithi mhlambe ngulomuntu onesikhwele ungakwazi ukubanga. Ngifuna lawo ma-answers. Yabo angikwazi ukuthi ngabuka omunye umuntu wesifazane ngazi nje ezongichazela nje manje ngitshela indaba ukuthi kusasa uyolala kwakhe kusasa uyolala kwami mina ngeke ngikwazi ukwamukela lokho. Yeah, Ngeke okay. ngikwazi ukwamukela lokho. So la ekuthenini unabantwana abangakhona nobaba? Bawu4. So baba uthi mungamedela noma u4 ubona ngathi nganzima. Uyazi ukuthi ngeke kwenzeke lokho ngomthetho kaDokotela. Uyazi ngendlela engabeletha ngayo ukuthi baphelele la labantwana ngikwazi ukuphinde ngiqhubekele phambili. Eyakho ngeke ngaze ngathi mhlawumbe ubaba usebenzisa kuzwakala ngazi ukuthi umpintshele ekhoneni ngoba ukhuluma indaba abantwana lazi kahle ukuthi ngeke asakhona ukuqhubeka nabo. Uma ngenzeka baba uba ngiyaxolisa amandla Aqhubeka kimi. qhubeka sifana. Okay. Uma ngenzeka baba umtholo unkosikazi avela ngazalo ngenze njani? Sure. Because nakubona abantu besifazana kumnandi ukwazi ukuthi uthathele kuzokwenzani lokho. Kusho ukuthi kahle wena uthi awuyona choice ingoba wenza into ethize. If fail ukwenza lokho i-relationship izoba njani between you and the woman ozobe usumlethe egcekeni uwazi kahle futhi nalo mama ohleli naye ukuthi akamthandi. Uma ucabanga ngaba kanjani? Ukucabange lokho ufike lapho. consider kona ngicabange Okay. kodwa ngibe ngibuyele nganene ekuthenini ngoba ekhaya nasemandulo akazi umfazi wesibili angafike engazali ekhaya mefikile ngoba uyabika emsamo noma ngathi ufikile abantwana bengabatholi ithwaka abatholi kodwa meke afika kulamagceke asekhaya umntwana uyamthola mhlawumbe ufika ngene nababili ngoba yena-ke nami ngiyasiza isimo sakhe sokuthi udokotela wathi ngeke asabathola abantwana ingakho bengicela isithembu ukuthi akavumeke ngithathe isithembu ukuze ngandise lo mndeni. Kunzinyana ngoba babuzondo kulento kufuna ukuthi umuntu
ilimele ngoba kwazi umtshela ekuqaleni uba umtshela ekuqaleni wayezothi ethola abantwana uyazi ukuthi abantwana bakhe bazogcina ku4 and wena uzophinda uqhubeke ube nomunye umakoti manje sekusawunda engathi wena lokhu kwenza ngoba uyazi ukuthi yena asenayo amandla okuqhubeka kuyena sekuzofela ngathi uyisahluleki sikankosikazi kanti indlela wena osuke wayiletha ngayo as much as bezoyithanda ithathe kodwa into esiyenza ukuthi bebukhoni kuyena always mayibuka umnako wabuzombuka ngathi uzoba yigolide uzokwenza lento ehluleke maybe yena uzokwazi ukuthola 7 abantwana uthole 10 noma athole more than that obviously kuyena seklikha ngenye indlela kanti kube wazi ekuqaleni bezothi efika lo wesibili ubezobamukela ilevel ukuthi ngiyazi udokotela mina wangigcinisa la and ubaba sakhuluma safika la ngavuma ngokwami so njengoba imzuma manje imbamba off guard sekuyinto esingabanga isilonda esingaba ingozi even kubantwana bakho ngabazala bezalwa omunye unkosikazi thiwa bagadwa wuye ngeke abamukele ngendlela amukela ngayo abantwana abazalwa indoda eyodwa yakhe nalomunye umna kwabo yayibona so iyona into eyinkinga la akhona inkinga esithembe ngendlela osho ngayo wena believela kuyona indlela obelieve ngayo nathi ngesikwazi ukuphikisa but la sizodila ne-issue yomuntu omthathi lo mlethe ekhaya as umakoti ukuthi ke kulento ke makuthiwa uyamukela inhlizweni yakhe kwenzakalani and wena already yini ukuletha umuntu azoba nefight naye usuku nosuku because ngeke azamnikeza igap lo makoti wesibili nezingane ngeze ithola iphisi ukuthi zazi ukuthi kunoma mdala sodlala nezingane zakwethu ngeke kuze kube khona lokho ngenxa yokuthi isinqumo sithathile usithathe ungamhlelanga engqondweni ukuthi abe ready for so Beautiful. yayizwa lento babuzona Ngikuzwa kahle. mina angazi noma ngiyakuzwa lokwe family nani but sengifuna ukuzwa ngawe makuthi ke kulesi simo wena lithine lakho njengoba usuze waduba umuzi washiya ekhaya ungoba nasenhlizweni besekuphelile nothi babuzonda usawumkhonyana wakho noma sorry noma kungaphilanga phela ukuthi ubaba wengane zami kodwa nje mayisamile kule ndaba yesithembu hayi angawuthatha lo nkosikazi wakhe wesibini amzale lezi ngane ayifunayo mina angihambiselani nesithembu okay siyamuzwa kwamdepa Yebo, engifisa ukubuza mina ma ukuthi yena ukube awekho lama medical issues lawo nawo njengamanje. yes Ungamtholela abanye abantwana. ya mhlawumbe ningabathola mhlawumbe noma Mhlawumbe babili manje Joe. kodwa ebengeke ngibatholile laba basho 20 something bengeke ngenze ngikwazi Yebo, it's life and death lapha yana. I labor ward it's life and death. mhlawumbe benga-8 noma ingu-2 ke babe u-6 kule feng nawo kufika nje ukuthena awungeke ngo-10 usamningi awungeke ha okay Ngiyakuzwa nje ekhaya. ukuthi Yabuza ma ukuthi kodwa phela manje siyazi Ngeke inkinga sakwazi. nje. Ngoba uyazi usinezinto Ngoba zathola yazi odokotela ekhombisa ukuthi ezisho ukuthi ngiyasakwazi uba nomntwana. King nami angazi ukuthi esimene sinje kwenza kanjani. And ngiyamkholwa udadewethu la. Kunabantu abaneyinkolelo ethize. Omunye umuntu angangaba nandaba nesithembu. Ikakhulukazi ngiye ngisabeke mina. Hayi kambi bafethu. Ufika ufuna isithembu nami ungangi-afford. At least uma ufuna isithembu ngoba phela usho uzohlopheka kakhulu mase khona omunye umuntu ususinake soba uthuka u50 owodwa. yebo kodwa kubukeki nina abantu besifazane ni appreciate ukuthi seniya-affordeka ngaze ngizwe umuntu wesifazane athi ngiya-affordeka ke manje ni-affordeka mase kukiphi level Angazi. yabona-ke that's an issue ke because uzokwazikala masu-affordeka usuya-affordeka Angazi. all right but mina into engiyishoyo ngisixolisa into engiyishoyo kuba buzondo into ezoba right la ukuthi ahlale esinqumeni isinqumo awusithatha akube esakhe bakuthi udecide ukuthi amdedele umakoti wakhe athole wesibili kukuyena bakuthi udecide ukulungisa indaba yakhe nomakoti kukuyena but into la ukuthi umakoti njengobesho kuphatha ukufa nokuphila ngakwazi ukweqela ku4 ukweqa ngale ku4 sekukubaba uzondo ukuthi Uzozenza kanjani? And futhi ngiyamuzwa ubaba Zondo where you come from. Yabo where he comes from. Indaba ukuthi umndeni mncane uyafisa ukuthi umndeni kodwa nabamzo kodwa futhi ayothi ngenzi. Kodwa ngasi manje ngiyakujaja yabo. Asiyeki nje. asiyeke kanje Asiyeke kanje. sizwe nababukeli bethu Nababukeli bacabangani. bathini Kodwa ngiyamuzwa ukuthi uqhamuka kini. yeah Mufuna ukuthi kwandise isibongo usukufisa kwandise isibongo and usukushadela lokho futhi. So mase singasandi and futhi ngiyazi abantu besilisa abaningi because ngiye ngahlala abantu impilo yami nje bafethu have imabheketwana.
umuntu athi yena ngeke umtshele umuntu esifazane ukuthi ngelinye ilanga ngizofuna isithembu abayi-communicate leyo benza ngamabomu ngoba bayazi ukuthi meka i-communicate uzobaleka ungasafuni ukuthi ungene kubo so vele ayithulele nje athanda nawe akushade akuphathe kahle bese yakujikela usuvele usungaphakathi. Khona kokubuye kube njalo but-ke singathini imizi ayifani abanye bakhona abanye abakhona kodwa iningi laba bakhona ukuthi bababikele before into nje eqhamuka phakathi but in this issue kune-medical phakathi kunomuntu okufanele sicabangele impilo yakhe ukuthi uyaphila noma wenza njengoba ngishilo kukuyena babuzondo ukuthi isinqumo siyaphi asizwe-ke nakunina ababuke ukuthi manicabanga nina yiphi i-decision okuyiyona phela ezinye iy'nhlelo siyazenza siqhamuke nesinqumo ezinye siyekele kunina ya because ngempela sibona ukuthi kunzima ifuna le isinqumo sithatha umnikazi wayo indaba noma ucwepheshe engazi nabo ukuthi bangafike bathini mengifake icathule uthini ngempela akasakwazi ukuza kusho ukuthi sithi zilahle ubuwena uhluphe kuzufu kwamkele lo muntu owazi kahle ukuthi uzoba nesikhwele mesesegcekeni yo Kanza kwethu sibonga kakhulu isikhathi senu nosuku ukuthi nibehlale nathi qhubekani ke subscribe and like and comment nisimeme noma event nekhumbuleke i-transport ibiza imali ugqoka kubiza imali yonke into sengisho ukuthi mawungibhalela ku-inbox ngana kwethu ungathi uNkulunkulu uyokubona ngiyadla ngane ukuthi manje akwazi ukungibona depo mina ngisasambe mfethu iyobonana peace. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.